Nisigilela Mhlolamuni, nakhi inje isizalele endlini. Sigungu sabantu abasha, nasiholela ophathe, nasithumbele eBhabhiloni. Nisigilela Mhlolamuni, sigungu sabantu abasha, nizoba ngoNebukadnezari balesi sikhathi. Ngesikhathi nisimelele niphindelela, ngenkani nisikhothamisa, ngenkani nithi ngamadola siwe sikhothamela isithombe saseBhabhiloni, okwesihambi sintula abameli, izinkukhu zinqunya imilomo kubaholi. Kule nsumansumane, baholi baka-Israyeli nithule nithini, baqaphi bezimvu, nithule nithini umhlambu yeleweni, noma nani nesaba uNebukadnezari. Nesaba isithando somlilo? Ngabe nani niyakhothama yini? Noma nesaba ukushushiswa esigungwini esiphezulu? Noma nihamba neningi? Hayibo, iningi liyabona ubende. Thina singene kule nkonzo kuthiwa umuntu omusha uyikusasa lenkonzo. Manje usephenduke umlando walenkonzo. Uthi wenza umlando, nakho umlando usiphinda bo. Bona eBhabhiloni babegqilaziwe, begqilazwe ngezinto abazithandayo. Kumnyama ebusweni benkawu, bengaboni ukuthi basebugqileni. Bedla ukudla abakuthandayo, bebebazi kahle ukuthi kuhlatshela isithombe, bephuza iwayini, bedansela izinsimbi zezifijoli, kubethwa amahabhu nesigubhu bese beyakhothama njalo. Nathi sithanda izinto zelizwe siyizwe, okwezwe, inkonzo yakho mpostoli sesiyiphendula umhume wabaphangi. Siphaka siphindelele ebhodweni lokuhlatshela isithombe. Angingabazi amasiko nemikhuba yabezizwe, sigiya ngayo phakathi enkonzweni. Sizweni ngoba sithi sikhomba ngophakathi, kodwa ngonyama uphakathi, nanka amaphupho akhe eshabalala. Impela siphakathi naphakathi neBhabhiloni. Ngonyama umoya weBhabhiloni ugcwalisile endlini yakho. Vuso Shedrack banamhlanje. Isimanga mpostoli sibizwe emkhosini we-Youth Revival eMabhida sizovuselelwa. Safika sagixabezwa ngetshe emahlombe, sadetshezwe ngeqwantwala ngetafula silidekelwe lona isigungu sabantu abasha. Sayashisekela ngezinhliziyo silangazelela ukutakulwa ezinjabulweni zelizwe ezisithumbileyo. Isimanga ngoba sabuya singosibindi gidi. Okwezimvukuzane, savundulula ama-frontal nobucwebe, saqala phansi sazicwala sizilungisa, silingisa unina weBhabhiloni. Okwamapansula, savundulela amabhandisha amabhulukwe. Impela sabuya ubuvangeli buculela amagugu bungcwatshiwe. Ubuzwe buvusiwe. Ngeqholo sabuya siphethe isigxivizi esigunyaza ukudla amanono omhlaba. Sizwe masithi, kwala ukuba izinceku zishiye ebusuku, sathi husuthu. Sagiya sisika kwelinonile kusindwe ngobethole. Lapha abaculi beBhabhiloni bengena belakanyana ethempelini lengcwele, kuthiwa bazosijabulisa. Angisayiphathi-ke yodada babehamba nqunu, bembethe isudi yesele, okwamasele, benweba imlenze kuthiwa bayanandisa. Sasala sibambo ngezansi, inje izizalele endlini. Sasigwinya izimbokodo siphindelela, silalelisa oBeyonce esempelini elingcwele. Impela nezulu lamangala, lakhexa libona umkhathi uzojabulisa izingelosi. Ngoba umkhathi nezulu, inkukhu nempaka, akubhekani. Bhekani, ngoba abalindi bestadium baze baphahluka, bakhuza umhlola babuza. Kanti uma besingenele emakhaya bethu uNkulunkulu uyasibiza, basuke besibizela lemihlola. Imuphi lo nkulunkulu okhonzwa lapha? Lapha kuthiwa umuntu omusha vele usehlule, ze simbambe engaphunyuki, masimlethele kumsokozisayo. Ageyiza bhiyoze phakathi esempelini lokuthandaza. Ngiqinisile amathambo oTimothewu ayaguquguquka emathuneni. Bangakhuza umhlolo uma bengavuswa bebone lemihlola. Ngonyama umoya weBhabhiloni ugcwalisile endlini yakho. Vuso Shedrack, vuso Timothewu banamhlanje. Kube ukungena kwabaculi belizwe, saphenduka ilizwe, kuchwaza inkundla ngokugcwala kwayo. Kukhala ubugququgqu kusho ubutseketseke sidansela ama-hip hop, ilo nalo ebonisa ikhono lakhe. Wawungafunga ezulwini kuseklabhini. Ngonyama siyacela sivusele isigungu esizoma silwisane namaFilisti. Sivusele isigungu soDavid noJoshua. Isigungu sizobhekana noGoliath bakulesi sikhathi. OGoliath ngamaqoma abaletha imikhuba yamaFilisti endlini engcwele. Sivusele isigungu esingakhathalele ikuthandwa nakuthenjwa, isigungu esiqotho, izinqwele zamavikela ombuso.
izinqwele ezizokwazi umshumayeli nezimiso zonke zabapostoli. Njengokuyala kweNgonyama uSithole, ngisho amaqhawe azofana noShedrack abama, bamele uThixo wabo sesibasiwe isithando somlilo, befunga begomele benqama ukukhothama, isithando somlilo silwanguka. Khumbulani, babengesibo ngisho abaholi ku-Israyeli, kodwa bama. Nalapha abaholi bewa ngamadolo bekhothama, boyika isithando somlilo, lamaqhawe ngesibindi ama, hleza abaholi besikhathi babehlephula imvubelo bethi, Sithobela amakhosi omhlaba njengomyalo. USimakade obone ekujuleni uyazi ngey'nhliziyo sikhothama. Kodwa madoda, la madoda kaThixo aphenduka osibindi igidi, ama Ngonyama, umoya weBhabhiloni ugcwalisile endlini yakho. Siyacela, phinda uvuse oShedrack banamhlanje. Nanamhlanje kunosizi lapha eBhabhiloni, kukhululekiwe umuntu udla lapha athanda khona odade badle ngokungaqoki naphansi kwesigqoko, kulunguza ama-weave basi bayasileya, basi bangama-slay queens. Impela bangababulali, basileya beqoba ngenkembe izipho zabazalwane. Ngey'khubekiso zey'mpahla ezibampintshayo, babulaya besileya beqoba ngenkembe izipho zabazalwane. Vele kwakuyizimfivilithi zinzona lezi, zintothoviyane zani lezi. Abazalwane abanjani abakhubeka kalula kangaka, kanti bayizitshe ezibuthaka yini nabo? Hayi Ngonyama, impela umoya weBhabhiloni ugcwalisile endlini yakho. Vusa abavangeli abaqotho, oShedrack banamhlanje. Odade bamandla ngesinemfu, nakulo uphuzo oludakayo bacushwa. Impela bacushwa ngoba imiyeko yesikhathi ibuzwa kubo. Abanye ohega bangeni, ungafunga bathwele imigqomo emakhanda. Amakhanda nezinhloko izinjomane, abaphathi bezimfihlakalo balele phansi. aphansi amasosha wila yabhuquza. Awasakhona ukufinyelela empini, izifuba zigcwele intuthu. Ukhomanda nempi yakhe bashiyelana isikefu, kuboshelwa isipani samachwele. Lamachwele wagcina lapho, afohla nezibaya echoboza amaqanda imizi yabantu. Oh hey, kuba buhlungu lapho sekuthiwa ogqoka ingubo yomthimba. Yinja, yinja, yinja edla amaqanda emizi yabantu. Esegege hamba likeke maseyoshumayela ivangeli esaba amahlaza awenze ezweni. Ezweni eneke wahlambalaza ithempeli likamoya oyingcwele. Wathi umvelela untshangasi imizimba yethu ilithempeli likaNkulunkulu. Yasi Ngonyama umlangenzi ngokukhanya kwezwe, inkosi yabuza insumansumane yombuzo. Usuke sekephi umoya ongcwele masenenza zonke lezi zinto? Ithi Ngonyama uNdlovu, masisukeni esihlabathini siye ekujuleni. Asisuke ezintweni zezwe zesihambe ngomoya, sifane namaqhawe asendulo, ayeziboshwa zevangeli evumile, ngoba thina siziboshwa zenkanuko sinqabile nemizimba yethu. Simandle kwazini imithetho yenkonzo kodwa kuyigcina dololo. Ngonyama umoya weBhabhiloni ugcwalisile endlini yakho. Vusa oShedrack banamhlanje. Ngonyama kulesi sizukulwane sanamhlanje, isizukulwane esiphambeneyo, siyatabalasa siyazama, sibalekela izinkanuko zobusha. Silahlile imjolo, ubucwebe namasiliva, njengesidalwa ezintsha, siyasihlangula sezehlukanisa neminako yelizwe, okwabezwa, izwi lishunyayelwa, sinako kwaphezulu, lashisekela ukufinyelela khona, okonogada silandelwa izagila, nenyanda yamagama ahlambalazayo, ehlambalaza amaviyo eshinge ethi. Akusisi isipostoli ukuhamba ngokulunga, ngoba epostoli kukwampunzi edlemini, konke kuvunyelwe, inqobo nje mawugcina usayisi-4. Beqhube bethi, sesihlubukile esisekelweni ngoba singenzi njengabo. Babodwa bathi siwuhlelo lwenkolo yobumnyama, sigqilaziwe sithunjiwe. babodwa bashaya phansi ngonyawo, bese akekho umuntu omusha ongambasa sihloniphe engaphoqwe muntu, kodwa abantu, nishisa ukungabazi bomnandi bokuhlala ekujuleni. Umongameli uthi asisukene esihlabathini siye ekujuleni, sizobuzwa ubumnandi bokuhlala kuye. Yazini namhlanje, lokhu kuyisinqumo sethu, bakwethu, senamile sethabile ngesifundiso seNgonyama. Ngisho ngavela ingelosi ethi vele ezulwini, ma isusa kulesi sifundiso, impela ingeqalekisiweyo. Singasho ngokungesabi sithi, osho njalo, unenhlanganyelo nesitha sokulunga, uSathane. Ngonyama makwazeke namhlanje ukuthi okwembuzi inqaba kemsamo, hayi nathi siyenqaba.
Ngakho vusa oShadrach banamhlanje, abazoma kunye nathi, ngoba umoya weBhabhiloni ugcwalisile endlini yakho. Mpostoli, mana ngakithi, nqaba nathi, ngoba nathi singamavikela umbuso wakho. Sithi asisho nje, njengenqola yevangeli, siyama siyanqina. Hayi, siyayifasa bakwethu. Sinqina kanye noShadrach emhleni ka-Omega siyenqaba. Siyenqaba ukukhothamela imikhuba yabezizwe, esilethelwe isigungu sabantu abasha. Siyenqaba ukuhamba nqunu nokuhlazisa imizimba yethu. Siyenqaba ukujivaza isithunzi senkonzo ezinkundleni zokuxhumana. Siyenqaba ukuphila njengezwe nokugqoka njengalo. Siyenqaba ukuhlazisa imizimba yethu ngemjolo. Siyenqaba ukukhothamela inkanuko. Sithathe noma oyedwa. Sibe singenamali yokulobola. Msindisi, singamane siphoso esithandweni somlilo, asinavalo. Asijiki, asihlehli, sizoma simele igama lakho mpostoli. OShadrach mabentula imizimba, siyavuma senqabi, bavusele kithi, ngoba umoya weBhabhiloni usuphinde wagcwalisa endlini yakho.